Ikusasa lakho sezandleni zakho. Kwenzekwenzeke. Kwenzekwenzeke. Ningizimu Afrika ngiyabingelela ngiyethemba siyaphila igama ulindo kuhle ngiwakhumala ngibela lonke kuyamthaniya ngibinga ngiyathemba niyaphila nganza kwethu namhlanje ke sikuphathele lonto yakho ithandayo kwenzeke podcast akukho kokunye esikuphathele khona ngaphandle into ezimnandi namhlanje ke ngithiya ke ngiye ngapha Olundi mangizothi nje caba bangidlule kwana ngoma ekhaya ngithi aya ke ngijikajike nje lapha Olundo lumahlekehlikiki emahlabathini ke ngithathe nayo insizwa lapha na ke ke lapha uJacob uJacob ngabona ngicabanga ubaba umsholozi madoda uJacob useluleko mfuka amabaso wazo kakhulu ke endimeni eyazi umculo kwi-entertainment industry ngokuthi ke uMamillion kanti uzokhumbula ke futhi ke ukuthi ke umculo oqala phana ngonyaka ka2012 eqala ecula umculo wegospel ubukwazi nje lokho usiyakwazi ke namhlanje ukuthi ke waqala enza umculo wegospel wahamba wenza umculo wakhe iMamillion style owazo ukuthi ke iurban music wayiqambela nje into yakhe engaculwa umuntu uzoyizwela ke ngayo ukuthi ke wayiqala kanjani kwaya kanjani kwaze kwafika namhlanje kanti kuze abazali bakhe bobabili basaphila uzokhumbula futhi ke ezinye zayingoma aduma ngazo eNingizimu Afrika nathandwa ngazo khona isihloko esithi nje ngene enganeni isididide somfana isididide sentombazane vice versa ke zombili kodwa ke ziyashisa futhi ke funa uhamba uzidownload uzithole uzizwele wena ukuthi akahlahla ngisengezimitheyo mangithi zidla ubhethu kanti ke futhi ke ukwasebenza lapha nomzoko lokho uzomkhumula ke wayesebenza kumsakazo uKhozi FM kanti ke futhi ulaphana ke kwiVuma FM ukuphindwa senza lapha no Stability insizwa yaseUlundi ngomkhaya wakhe lo kwaphindwa senza no producer lapha ke uDust umuntu kaNkosi yena insizwa ke sinayo ke namhlanje ke soxoxa nayo balindele ke abantu mfowethu uqwayiza phela wawusuthi Sengibona wazi wangilolozela manje sengijulile ngiyabona ukuthi lensizwa ngisho ngathi ishibonga mfowethu uyaphila kwathi mfowethu hayi ngiyaphila njengofishi odlala emanzini phela ku right no mfowethu sibonga kakhulu ukuthatha ithuba ngiyazi ukuthi zinsizwa ematasa ukuthi ke uze kwenzeke podcast sethemba ukuthi kuningi sokufunda kuwena njenga namhlanje kuusuku ke olukhulu ozivakashela impela hayi kuningi ngizokufundisa nami yazi into engihlekisayo yini into engihlekisayo ukuthi uthe uyakwazi ukuxoxa uqebeza sesiphambi kweNingizimu Afrika ke manje cha uyabona ufuna ukukhuluma ke bese uqondana neyakho wenzela ukuthi yabona nami ngiqondane neyami bengithi mhlawumbe udala ukuthi ngubuke kanje mfowethu ake sale ndabeni uMamillion siyambona uJacob wathatha igama lomuntu omdala uJacob useluleko mfoka amabaso mfowethu wangena emculweni noma siqale ekuqaleni ngiyangithanda uqala la angiqalele ekuqaleni yeah awungichazele ngesikole umatric ufikile hayi angifikanga hey what okay awufikanga mfowethu hayi angifikanga mfowethu yini kwenze njani mfowethu how hey kodwa ngilandisa mfowethu umlando wami ukuthi mkhulu ujulile kodwa ngizonqamulela nje ngamlela khathala kithi ngaba umuntu mina kahle umuntu ombethwa amakhosi sure kusho ukuthi ke eqaleni kwami kuyinto ayinga-understandi ngoba ngibe umuntu okhule evuza igazi umzimba wonke la kunesiqo sokhona soboya nje makunembobo nje kwangififa igazi kushintsha ithawula libe manzi yabona lento ingazeki ukuthi isho ukuthini kuthe mase senyofaka esikoleni sure angifakwanga futhi ecrash ngangena nje kwa first year sure ngangena kwa first year ngafail ngawuphinda first year ngafail ngawuphinda kwesithathu ngafail hayibo kodwa ngahlala phansi kunzima kodwa ngahlala phansi khona inkinga la ngihamba ngolusa inkomo nomkhulu unyaka wonke yes hayi thema sengiqeda ukwelusa inkomo kwase kuthiwa ngibuyela nengane engilamayo yes kuthiwa ngibuyele manje siyofunda nayo first year yes afika first year was 4 manje yo afika first year lapho ngaphuma position 1 yes suka nje ku first term kuze kuyogcina ku fourth term yes hayibo ngawungena le moso first year grade 1 grade 1 grade 2 second day yeah ku second year kwa second standard 1 ngithi so yes second year yaqala yes lapho ngasha nje opposition 1 ngaze ngofika high school nje ama first term kuze kuyofika ku fourth term opposition yaqala yadida manje lento ukuthi lo muntu kwenzakalani yes uthe mase ngivela kwa standard 7 sure ngafunda u first term na second term nakhona ngaphuma position 1 standard 7 ke lo yeah kwasukuthi lapho ke
kwase isimo sesingase kahle yeah singekho isimo esihle kahle ekhaya bekwenkosi yami besihluphekela kakhulu ubaba ngavele mina ngalozo sikhathi leso ngakhulelisa sure ukuthi ubaba kube strong kakhulu ke owathi ngeke ukwazi ukuthi ingane yabantu ihlale phansi ingasafundi wena uyafunda hawu yekela isikole nawo hawu wathi umama hayi ngeke phela ngathi ehlala phansi lo muntu yena umuntu ozosi wathi uma behlakaniphile bengahlaniphele ukumithisa akahambe osebenza athola inkomo yokuhlawula ingane yabantu awondlela leyangane waphuma kanjalo ngaphuma kanjalo ke esikoleni bafowethu kodwa futhi nami nje ngase nje sivele sengifuna ukuphuma njalo ngase vele sengifuna ukuphuma esikole ngoba ngangibona ukuthi sesiyasokola kabuhlungu manje yabo indaba ukuthi esikoleni awazi zobuya udleni umama maye ngahambanga yokwenana kuzoba nzima vele nami ngase ngibona ukuthi akekho umuntu osebenzayo la ngaphuma wayesebenzele inkontrakini nenhlanhla nakhona ngafike ngashesha ukubamba lezi zinto ngaqala xofa udaka kwalula ngakwazi ukondla ekhaya i-fortnight yokuqala nje ngathenga impuphu ngatheka yonke into ethi kudla okay ngifuna ukubeka lo mbuzo Mamillion mfowethu ukuthi as i-industry ishintsha njengamanje kahle yonke into ekhona eSouth Africa noma kulama centuries esikuwona nesikhathi esiphila kusona imfundo ibamba iqhaza idlala iqhaza elikhulu entweni eyenzayo noma ngabe uyacula noma ngabe umakhi noma ngabe uyalima emakhaya but kuyadinga ukuthi ipeni libe khona ngizobuza ke mfowethu ukuthi masiqhubeka ukuthi kungabe mhlambe kukhona ni gap oyibonayo ukuthi eish yazi kube ngaqhubeka nokufunda noma hayi ngiright nje mina into yasezulwini kuyayiqondana izinto ziyahlangana but ke ngifuna siqale iqala nakho ke uhambile ekhaya uthamba ufuna umsebenzi ngifuna singenela emculweni ngoba yonke esilethile ukuthi uqala kanjani kumculo mhlawumbe bekuyinto bebuvele uyishaya lapha esikoleni kwaze kwafika u2K ke manje uyangena ucula umculo wegospel into yokucula ngiqalisa ukuthi vele ngikhule ngasekhaya vela ngithi vela indawo nendawo kuhlala kuba nezihlahla yes okay smooth oh yeah mina ngikhule vele kuyizwe lobhinca kakhulu ngakithi kuphathwa induku sino oshemene kuhlangana ingoma nje kuhlanganisa oshemene zikhala yes ngakhula ngumuntu okwazi ukubiza izwi lami belivuma kakhulu ngacula ucathamiya ngawo ugoso leyo nto nje sizenzele emakhaya mase ngifika lapha enkontrakini ngafika ngavusa iqembu lesicathamiya kuzo lesixova futhi makuvela ikhala emsebenzini ukuthi kufanele abantu bazosebenza ngiyolanda insizwa zakithi mina ngaqopha umlando ngalanda igenge ngakithi ewu20 sizosebenza contractini sonke ngalanda imizi lokuhlusheka kuyona nje ngakithi engazi ukuthi sihlupheka sonke sazosebenza lapha safeza vusa iqembu lesicathamiya uthando lomculo ongaqala lapho ke kwaze kwangiphoqa angithi manje sengiphumile ekhaya sengiqashile kwangiphoqa sengiqashile ukuthi asiphinde sivusa iqembu legospel ngayithanda ngoba ngithanda ukulingisela olaba kule ntombazane kungathi intombazane usisi lesisi uthi bani lo sisi naka ngimkhohlwa wase Eastern Cape uDibora mhlawumbe ubani Dibora wala khona lo munye ngicela saphila kodwa uyaphila ucisha fana noZahara ngimkhohlwa ucula igospel lo sisi ukholeka siyabonga yes now yes kholeka yes yabo ngayithanda lo mculo lo sisi khona wangenayo waqhamuka lapho ke nje kuze ngibe ugospel ngempela ke ebengishaya ivoice ifane naye Thomas esilungisele Jesu yeza angazi balo wangena ngalo sewuyikholeka lo cha siyo umthandile kholeka yes ngacula leyo ngoma ngasasikhande iqembu legospel ke endaweni hawo sathola ukuthi nekhansela liyasixhasa ke sithengele uniform aqala lapho ke ngathi kuzosuka base ngiyeke ogolike kwase ngiyeke kusebenza sengifuna umsebenzi ongcono egoli sure hawo ngafika egolike ngase ngibonda kuya recordwa la ngaqala manje yabona mangifica abaculi becula ngibabukela abantu abaculayo asuke ngife mangibona umuntu ebhimba ngithi umuntu bekufuna ungene kanje ngelinye ilanga ngazozwiwa omunye umfoko wathi uDikhizo kaMngomezulu yes ngathi nje becula nje ngezwe ngicikeka nje ngezwe ngawucela ngathi ngicela mfuthu ukufaka ivoice la wathi uyifaka kanti uproducer lo ngayifaka ayiwathi awendoda hayi asixoxe ngangena lapho mina wangena kanjalo nje ke emculweni ke record icassette ngakhipha icassette ayingekho ama CD ngakhipha icassette lelithi isihloko sala lethi ama 2000 ngaqala lapho nje ngo 2012 ukuma ngamazwana
ngithi ngamazwane ngayazi nayo ukuthi ilethe ngenza kodwa ayibachaza abantu. Yes. Ushaya gospel. I-gospel. Manje kwi-gospel ngoba mina ngikwaze mina usushaya umculo ngithi i-urban music okanye i-Mamillion style, istyle sakho. Ungena kanjani ke styleni sakho somculo? Nakho phela sengifike eGoli sengiqonyo. Hayi ka. Unenkinga. Mase ngiqonyo eGoli. Cha. Ngileka kama ngithi sengifike eGoli ngiqonyo. Yeah. Ngase ngifike eGoli ngaqasha. Yes. Yeah. Sengenyusa le ndaba le. Sengenyusa izofika ke umuntu wami nayo le ndaba. Sengenyusa umuntu wami ke manje ngimlethe eGoli. Yeah. Ukuthi sohlala naye ngoba manje nami angifuni ukuthi ngize ngixhopheke lapha eGoli. Yeah, uyawonza kahle, wonza. Mase ngenyusa umuntu wami lapha ke nakho ke sekwenzeka inkinga ke manje la. Yeah. Eseqoma lapha ke enyuswe yimini sephinde uqoma lapha eGoli. Hawu. Ingihleke lento manje uma une talent lokucula awukwazi ukula yabo njengami mina angikholelwa ukuthi umuntu osifazane kufanele ngimshaya. Yes, okay. Ngeke athole ngisho impama ngamana ayihambela agcwala inkani. Manje inkinga yami ukuthi manje lobu buhlungu engibuzwayo ngizobukhipha kanjani? Yes. Mina kulula ukuthi mangizwithe ubuhlungu kufanele ngikhiphe ngengoma. Yes. Manje ngiyacabanga lento ayisahlangani ke manje. Ingoma ye gospel izothini umuntu engihlukumeza ngizocula kanjani ukuthi uyangihlukumeza. Ngizokhipha kanjani? Ngase ngizolokhuza ke kunamapedi ke lapha bengihlaleke ngoba mina bese ngine sound. Yes. Bengifike ngiwaxhumela isound aculeke isipedi sawo lesingabeza ukuthi bathini. Ngayicabanga letho ngathi yazi mangake ngithatha izinsimbi zabantu. Yes. Bese ngicula ngesiZulu. Yes. Futhi ngaba nesitayela sami ngedwa. Kanti nalento ngifuna ukuyideliver ngakwazi ukuyisho ngingavaleleki lapha. Uthe nje kusuka ngathi ngicela ukwenza ingoma eyodwa. Ngicela ngiphi insimbi amapedi ngakholelwa ukuthi iCD yawo esikhathi esiningi afika khipha ingoma bese kuba khona nje ingoma ama instrument kuphela. Akholelwa ukuthi kube ne remix nje azobe dansa kuyo. Ngacela komunye ngathi ngicela le remix mfethu kunginike yona. Ngizwe ngicule phezukwayo. Une studio ko lo. Wathi awuyishaya wayifaka nje babethu DJ Fix wakhona le Limpopo. Wathi awuyishaya. Ngasuka ngahlala. Yangena yabona ingoma ethi yo darling kutheni udlala ngami mama ngaboni uthando la wena wadlala ngalo mama yayisiyabhila intombi la intombi so angela kanjalo yatrenda mkhaya ingoma yakho ngathi phela lapha eqala khona ukusukuma ngathi mangabe kodwa silungiseni la uyabona ukuthi yakunesifundo engisicoshayo mina ukuthi sometimes ungafika empilweni ulimale noma mhlambe lethe uthi uNkulunkulu noma ubaba kuxoshe ekhaya uthi ayihamba osebenza kanti uyakusiza sometimes ezinye izimo zike zikufikele kanti izona ezovula kahle kahle into yakhe eqondene ngqo ngale ngalesisimo sakho lungile mfowethu awuqhubeke echatha kusho ukuthi ke mase iqeda ukuyenza le ngoma bese ngithi mina ke ngoba nje baxhumela isound asambeni kwesitest sound yini futhi ngale kathi kamapedi lapha esaqoka bese siyifaka le ngoma ikhalele nje ayi kuvele kufika abantu qhamuka omunye ethi i-concert yale ngoma i-concert yale ngoma ayibefuna bebe baningi hayi awekho ama CD sithuli hamba bese sifese sithi asiyogaya ama CD ingoma yodwa yebo inengoma yodwa lesogaya ama CD lo mfowabo wagaya yena futhi ke lo bothobo producer yes hayi senza out 200 nama copy senza ama copy lokho nje ungama copy yes sibhala ngemic ngiphela yahlanganiswa siyakithi siyalahlela aphinde sibeke kwenye indawo sidlale le ngoma uthi abantu bafuna ukuthenga le CD ibe CD le hayi athi lo mfolo hayi likhona CD 20 rand athi 20 rand kodwa line ngoma eyodwa athi awingoma eyodwa ngifuna yona le ngoma mina uthi hayi sithi basodayisa nje kungapheli ngisho u20 minutes asephelile abantu boko sayifuna le ngoma avele bawaqeda ngini ngiyabheka hayi sesiphethe 2000 hayi ngiqala kusukuma urban music yahla manje akosiqhubeka sirecord ezinye ngase ngiqala ke lokho kwasokuyifikela ngithi manje nami ngifuna ukuhlabekisa lo yamuntu wami aqala manje ngikhipha ingoma ezithi ngithi hey wesisi ngibeka intombi la phenduka ubheke ngakimi yokushela yes awuzangena ngapha kwazongena nalethi wemfazi wami awuthululalele kahle imindoda yes zabhamuka kanjena kwazongena ingoma ethi ngenzeni ngoneni usize ngibhekene nalo sengicula ngisimo sasekhaya abantu abami bayakhala balambila ngaze zobanikani ngipha amandla baba angavela ngaduma kanjalo ke nje kuukuthi bebizwa ngoma 2000
igama lami sekuma 2000 la ngeke Mamillion phakathi selihlangana kanjani le phezulu lama 2000 lila Mamillion ngalinikezwa elinye ikhehla oh yes khona eGold kwakuseGold usuhambile usukudlile lapha eGoli lelo ngilethwe elinye ikhehla elali ngathi lathi umfundisi yes ngathi nje ngicula leli khehla leleza lafika lathi cela ngilithandazele inyawo liphethwe zinyawo hawu ngathi ngaya ngikwazi ukuthandaza ngangakwazi ukuthi yini ukuthandaza ngathi angikwazi ukuthandaza wathi cha ngicela ungithandazele ngathi ngaya ngikwazi wathi mfana wami uNkulunkulu uthi wena uzongisindisa lezi zinyawo hayibo wayehamba nje ngathi uthi kanje wathi ngicela ungithandazele hayi ngabeka izandla ke ngoba laba ngihamba nababe ngihlotha bekuthandaza wathi noma ungasho noma yini ngathi mina ngegaba kaJesu lezi zinyawo lezi ayiphele nje ngaphinde hluphe umkhulu wase lo baba ngasethi amen wathi amen hayi bese suka lo baba lo ehambe kahle avele athi hayi nakho yazavele zaphila ngithi nawo la makhehla seGoli ayikho ke igebengu akwazi ukuthi umuntu angathathe efike babayela kanje sengithe nje sethu seyaphila athi mfana wami yazi uNkulunkulu ukuphathisa amandla amakhulu kabi sazowabona uyakude nempilo uba igama lakho ngithi nawo 2000 ba 2000 ungaphinda uyibizela lo gama ababizi laba namhlanje lo nimbiza ukuthi Mamillion oh yes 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 Shuthi kunalabo asebahlala bengidelelayo Mamillion lokusiteka leyo nto leyo lagcina ngempela nje nami ngazacina ngijabulela nje mase lokwenzeka nami selongidlala ngoba phela ngizagcina ngena le msebenzi abantu njalo belokube nakho umthetho ngiphethwe isiso selongithanda ukuthandazela amanzi hayi kwagcina sekuba nezinyawo izinto engeke yasimhlaphe esiyambula okay mka akungithatha ungibeke mfethu umculo wakho ukhona uyawenza nasi isikole izinto online yazingena ama izinto enza online kusana ama contract I remember kade kunenye insizwa ekhathini ezedlule sibheka ukuthi bayisign contract for 2 years kwaphoqa ukuthi ayingaculi ngenxa ukuthi manje contract ayiphelile kodwa basazwani so wena in terms of those problems azukudibane nazo kuhamba kanjani uma ngidibana nenkinga enjengalezo sure ngicabanga ukuthi kuyisiphiwo sokuthi khona abagijima phambili engabazi yes abangiphethe ngoba mina angifundile kodwa ngixhophile nase Nedbank nje ngasebenza le nomunye umfo kodwa umlungu angimtshela nguzwe ukuthi ngithini kodwa mina ngicela ukuthi ngoba ngiyocula lapho ngikhokhele 20000 athi na hayi uthi athi noma etolika lo athi umlungu kulungile idili kodwa sikhulume ngama% ngithi mina hayi angikwazi ama% kodwa nje umtshele ukuthi lo percent azokhuluma ngalo likhipha 20000 manje kahle kuthe mase kufika lapho sure engifuna ukukutshela khona kakhulukazi umuntu onetalent futhi umuntu ohluphekile uNkulunkulu uhlale ngakuyena njalo ngaso sonke isikhathi qiniso power ungamthatha ukuthi uzomsebenzisa akwenze ingane indlela sokuthi uzomrobha ngayo yes ngokuthi ukhule ehlupheka uNkulunkulu usafuna ayovala isikhala sokuthi ukade ehlupheka ukade ehlupheka kufanele agcine ngakho ngokubusa manje lento zokusayiniswa ini mina ke makaze singifikele nabo bade bafike ngikwazi ngoba phela mina iEnglish mawukwanta sikhuluma ngizoyikhuluma impela kodwa ubuzo ukuthi lo muntu English yakhe kodwa ngatype ayigcwele kodwa alileqi igama hayi ukuthi mhlambe yabo mina ngibe ngithe ngoba ngifundile kodwa ngifuna ukufunda izinto ezijulile namagama ngifuna ukufundisa ama simple words ngifuna into strong yabona kwakuthiwa makukhuluma amagama kuthiwa le strong namathekelolo yabona umuntu mayizothi phinda futhi mhlawumbe khona ikhomba sethi phinde futhi ethi repeat again maqhamuka komunye ethi urepeat again ke mawumusa ngala ubheck your party awuyashaya nje ngifuna manje mangikhuluma nabantu manje ngokwenza amadini bese ke ngathi angizwanga nje umuntu mayikhuluma bese ke usulibamba leli gaba eselintshontsha ngithi bheck your party akithi manje ke uyamthuka athuka athi hayi akunamropi lo lo uyasazi isinto ngeke uyasazi isinto hayi kade akasilutho manje ngisho kukhona ukuhlakanipha kwemvelo yes kunjalo uNkulunkulu
bese kwakhona ukuhlakana phakho ukufunda ukuthi usufundile kodwa shito Jacob bahlakaniphile Jacob vela ngoba nangu umengameli wethu sike sizwe noma siyazi wagcina wa standard 2 but isingisi asikhulumayo maye ushayabona ophathini labo bashoyo udumile impela khona kuvamile phela igama lisuke eBhayibhelini oJacob ngoba nanga umunye wayedlala ibhola la uba Jacob Chisef naye ngiyakuzwa Jacob uyabalandela uJacob lapho obizi okay mfethu mhlambe ke sise lapho ingqinamba kulomculo zikhona mhlambe mawubheka around uqasheka mhlambe ukurecord e-studio kubiza kancane just nje any problems ongathi ngawa raise for umuntu omncane nasekhaya yabona ukuthi okay ngingakwazi ungena kulento but yilokho engaqaphela ziningi kakhulu ingqinamba emculweni sure ngicabanga ukuthi nje mawenza into ene talent ingqinamba iningi kakhulu mina ngumuntu ombethwa amakhosi kakhulu sure unabantu abadala sure okusho ukuthi kusondela abantu kumina abantu abakhulu yes ngale nkathi kusondela abantu abakhulu ngeke ngibe nokuthi mhlambe kusho ukuthi ngizoba nemali ngoba lo muntu akanayo umngane yes lo muntu uhamba ngeemonto eziphambili kodwa umngane nami yes abantu abakhulu bayasondela kumina kodwa ke empilweni kube mnandi kusaqala zonke lezi zinto zokubiza abantu abakhulu nabanemali besondela kumina angibazi bebefunani ngoba nje nambe kujabule ukuthi hawu cha ngihamba ngeemonto nami sengiveza iphiko yes kodwa kuhambe ngokukhula ngokufunda ngabona ukuthi emhlabeni kunzima ngiyafisa ukuthi nabacule abasafufusa noma nje ubani aqaphele lokho ukuthi uma une talent elinamandla abantu abakhulu bayasondela kuwena kodwa hayi ukuthi basuke bezokusondela ukuthi bazokusiza abantu abakhulu mfowethu abanawo unembeza abantu abaphethe imali inkinga yethu ukuthi singabazi ukuthi befika kuleli zinga abafike lona ukuze bephathe imali bafike kanjani suke sijabulela nje ukuthi ngithandwa umuntu odumile futhi ungihambisa ngeemonto mina nje ngibe nenhlahla ngiqashwa komasipala ngokuthi vele ngokukhathalela umasipala ngakithi ngisebenza nje ukuthi angifuni ngomasipala ngakithi nabantu futhi bengikhuthaza abanye abazikhulu zangakithi ukuthi ndoda hayi siyakubona impela ukhona siyakubona ukhona hey kodwa lento yahamba yashintsha sengibona manje ukuthi kokudlala umuntu onemali ngaso isikhathi ungabomthemba uma ungenamali wena osebenza nje naye ngaleso sikhathi mayisa uvumelele into ayisho kodwa umqaphele ukuthi egcineni ufuna ube istebhisi manje wafika kunento afuna kuyona yes uzokulahla ayikho into emhlungu nje ehlela mina nje uMamillion mina ngize ngazohlala lapha eThekwini ngibaleka ngakithi ukuthi ngibone ukuthi sengiphenduka ihlaya yes yabona kubhlungu ukuthi kade ugijima ngakini uhlolisha ukuthi bani uyacula sobe sinayo bese uthi uyaphenduleka mhlawumbe senize nayilwa impi naze nafike la ade bekuthembisa khona ngoba phela into ikakhulukazi enabantu abasebenzayo futhi ikakhulukazi ipolitiki mina angifisa eduze kwami ipolitiki iyona esuke bekufaka emadlebeni ukuthi yabona mfowethu mawudonsa nathi kanje zokhala mase sifika lapha na mfowethu yobusubusa noma ungaholeliwe kuthiwa ungakhathazeki siyeza isikhathi sokuthi ngempela ubusa angena umuntu esikhundleni zikhale kuwe kuncaneke lokho usalwa angithi manje njengoba usuke ulwa kuleli qembu yes ulwa nabacula abakuleli yaqembu niyakotelana nangabaculi niyakolotelana ninotho ukuthi bafana bami ngeke ngingapha kuyogcina kuphatha le nalaba ngana bethi ngeke kuyophatha thina bese liyadliwa leli qembu lelo luhlule yes lihlule kwini lakho ayikho into emhlungu njengalenenze ke kumina ke kanjalo uselidliwe ke lila suza phela ke manje laba abantu okade unabo ngicela ukucikoza nje kwencikoza ngesizulu njengamanje imini ophethe izulu ngizofikela wena la ngiyakuthemba ubaba wami angifuni bekushaye ngezulu ngilo nomuntu ongaphesheya naye uphethe izulu uvikela ubaba wakhe ngani bese mina ngiyamhlula lo ngaphesheya ngibashaya laba ngaphesheya ngimhlule lo baba bamvikelayo yes mhlawumbe ngimshaye lo afa ubaba loyo kusale lo kade ngijijelana naye ngezulu yes bese wena ubaba wami uphinde ulande lo yakho ngaphesheya ubo yena ozobusa la hayi akaza zohlala nathi la ekhaya ngoba usefile lo muntu obemondla hawu kanti bethi kuzoba njani masiko alright ke mase fikile futhi la makuthiwa kuyadliwa mina sefuna ngenze uphuthi lodwa lona afuna kahlala edla inyama
yabona ukuthi ubuhlungu kanjani mina ke ngiqale lapho ukubuza ubuhlungu ukuthi abantu ade ngiqodelana nabo ngaqolotela sebela futhi sokuyibona sebephethe mina ngiselutho futhi mina uthula uthini ke onoseduze kwami waphela ufuna ungilekelele ukuthi noma ngathwali nje lo muntu lona kahlale ngaphansi ngoba phela vele wayefuna ukungigedula yes manje ke ngisho ukuthi mina mawumculi nje qaphela indaba zamapolitiki dala lapho uNkulunkulu akholela khona ungethembi ngisho yedwa umuntu onemali focus nje mina oba ngisukile mina ngisuke ngakithi bakhombisa ukuthi mina nginamandla okudlula noma isiphi isikhulu nginamandla okudlula noma ubani onemali engakanani ngenxa ye talent lami yes mina nje ukuthi isikole ngisiqedanga akungikhathazi nakancane ngoba mina ngikwazi ukuhola imali enkulu edlula ngisho kaThixo mfowethu mina ngikwazi ukuyikhandela ngisho ke emgwaqeni ngifike ngimisa ipika ngicule ngikwazi ukuyikhandela imali edlula umuntu othi unemali manje ke ngisho ukuthi mina asigxeki imfundo ukuthi kufanele kufunde dala vele bekunzima ukuthi mangafundi njengamanje into engikhuthaza mina umuntu akakhuthale kuyikhono lakhe nje one talent siphila ngetalent umbeke eceleni umuntu onemali mayefika mtshenta angangisiza nje kodwa ube nemgomo ozoyibeka angeke phela ube nemgomo bafundile phela ngithi bayakoqela bahlala bephethe amabhungu njengawo nje yonke into nayikhuluma kuyabhala yazi ngilayeka let's go to 3 questions sesengasaphetheni ohlelo lethu mfowethu 3 questions ngizokubuza imibuzo u3 le mibuzo u3 awuyazi asihlelanga akukho esihlelile ukuphela kuzobe sikubheka ukuthi wena wazi ngakanani 3 questions yabona ubona ngamazi i-team yonke sibamba amakhanda so siyazi ukuthi ayike kwaqala ke lokho okay Mamillion mfowethu siyezwa impela uyachaza first question usuku lwazo ukuthi Heritage Day njengamanje ngaphambi kwe-Heritage Day lalibizwa ngani ngaphambilini sure hayi mala phela manga cha sihamba sesiyaphuthuma shuthi ngizokunika isikhathi esincane phela ukuthi okay lebuzo futhi phendula mfowethu yes hayi angilazi futhi lebuzo wazi man usho ngesizulu akini yes angithi ngamanje kuthiwa man awuke ngiphinde umbuzo wami ngithi usuku njengamanje olugujwa ngoSeptember laziwa ukuthi iHeritage Day usuku lamagugu right ngaphambilini kule yaminyaka before 1994 yes soba lishintshe after 94 libizwa ngani lo lalibizwa ngani hayi cha ngilwazi okay good ngiyadlula mina ngisho yathi angiyazi but ngizothethela umbukeli ngasekhaya amboni Mamillion wakho ukuthi imillion leli bafuthe ke indaba edala kanje indaba ufuna uzazi into zakini uzofuka uhleka wedwa mase uzowazi ukuthi iluphi usuku okay now question number 2 kunegama okuthiwa ngifunele igama leli unginike kuthiwa uyaspela right usinike inhlamvu zalo igama kuthiwa ingwiji khwebu yes uyangicela ingwiji khwebu kuphela ungangithi wena ingwiji khwebu ngempela mina bese uyangichazela lisho ukuthini ngiqale ngokuphela yes I so N G I G I K H W E B U angazi I don't know angikwazi wena uyangisikoleni hayi mara kodwa uyaphuthu angiphuthumi angazi ngisale W angazi I N G W angazi mfana bese ngikhoti ilapho ingwiji khwebu kusho ukuthi lesho W so W I N G W I ingwi hayi ngibambile mahala sengathi mhlawumbe uthi manje bese awusiphe mfowethu uthi makuthiwa ukhuluma ngengwiji khwebu usokukhuluma ngani uthi eqapho ukhuluma ngokuthi phela umuntu afika akhuluma into athi lento khona futhi seyishintsha futhi isiyilento ingwiji khwebu into engafo engacaci umuntu afika kade ibeke ngalendlela uyayijika futhi manje usethi uma ngakutshela nje wena ukuthi kunje kuyabe mase kufika nango omunye eceleni sengibina ngibeka ngenye indlela kuye ngithi kunje ingwiji khwebu umuntu ongayiqondi kwanayo ukuthi usuke ufuna ukuthile angazi ngiyiba amanga nje into yakhona ngiyengaphawuli kodwa ke ngizothethe lombukeli ngasekhaya ukuthi incazelo yakho iyamgculisa yini mina anginayo inkinga ngiyayithatha njengoba injalo but so negotiate ngiyazi izobe sinegotiate lapho kuthiwa
hayi yayazi amanga la ukuthi ubheke Okay ogcina inci isilo sisanda khothama ngonyaka ophelile umdlokombani uhambe neminyaka engamashumi ayisikhombisa nambili 72 years of age ubese busa isikhathi singakanani noma isikhathi ngene ehlalweni ubuse isikhathi singakanani ngene ehlalweni angithi njengoba kukhona uinkosi mesizulu shini manje khani izoqeda kulonyaka sewuqalile went ubekwe noma ugcotshwe kulonyaka so ngonyaka uzayo ngedate ethile kancathi kube ku August mangaphosiswe bese qeda unyaka ekhona ehlalweni lesi sikhotheme ngonyaka ofile bese sibusa isikhathi singakanyana ngoba uzokhumbula ukuthi uShaka wabusa iminyaka u12 if I'm not mistaken eseyinkosi esebusa esegcotshiwe ukuthi abe inkosi so sengibuza ke lesi sanda khothama kumdlomane vudla amadoda yena hayi ngicela ukukurobha lapho ufuna uqagela ngicela ukurobha konke lababukeli angiqageli ngicela ukuyibeka obudala ukuthi iminyaka emingaki angithi ngicazela engikunike into ichaza qala ukuthi ikhwebo njengamanje how many years bengizosho iminyaka kodwa manje phela kufanele ngiyisakele esilo babukeli sibuse iminyaka 72 how sibusa njengoba sina 72 nje ngenkathi sizalwa nje kwasevele sesigcotshiwe emazulwini sabusa ayilokho ukuthi ke emhlabeni sibe sesibekwa hayi la ngikwazi kodwa nje mina ngikushoyo no 72 eminyaka iyo le uNkulunkulu asibusise sibuse yo nimphikisa bakudaba hayi ngibambe ngibambe lomdala mzala hayi ngiyaphuma kuwena yazi ngiyaphuma kuwena mfowethu uthekho unengoma entsha umsebenzi omusha asikhulume ngawo bese uzosidlalela wona futhi sizo ukuthi hamba njani umsebenzi omusha ophekayo noma usukhiphile iCD khamba kanjani ayi noma ingoma loyiphusha yithini isihloko sayo abantu bayithakasela kakhulu ithi le ngoma noma bengalithanda uxolo ngizobaxolela ibheke kuso nje isimo sami lesengeke ngathi ukudlula kusona ukuthi bafowethu ungathembi noma ubani kodwa ngenxa yokuthi ngithema ngabe ngiqala ngiba namaqhubu kubantu ngase ngibona ukuthi ngivalela mina into zami ukuthi ngibasonde noma yini nje obukade uchaza ukuthi ukushuthi wena ubaba wakho nje bayexosha etambo wayedosela indawo nami ngibuke lokho ukuthi hayi la abantu abenza kanje kumina kokuningi nje ukuthi bangicindezela bangisa kwelenizi ingoma ngikhiphile hayi abantu bayithakasela kakhulu noma bengalithanda uxolo ngizobaxolela yes noma walithanda uxolo ngizobaxolela siphe mfowethu uWhatsApp wakho uma ukuthi unalo igunya noma uTwitter uInstagram ukuthi sikwazi ukufollowisha sikulandele mfowethu hayi into esingayenza nje ngawo ukuthi mhlambe abantu bengene ku Facebook yes Facebook ucheck Mamillion King of the Stage Mamillion King of the Stage yeah bese ke sesingaka ma email ke kubantu ngoba phela yes bafundile abantu mfowethu bayithanda izinto ezinhle email ilula kabi uJacob Mamillion yes @gmail.com yes inamba wathanda Mamillion njalo MA yes Jacob MA million wesingisi oh yes okay inamba yocingo mhlambe WhatsApp ukuthi sikwazi ukulandela inamba ngicela ukusho yini ngafuna ukho mhlambe nentombi nje khona ekade isho ukuthi ngiyamfuna Mamillion this opportunity ngalithola ithuba nawo hayi isingabe sigejileke mfowethu oh sekulate lesikhathi samanje sesifuna nje into enemali ezosesa phambili hawu usufuna azenguzwe ke lokho cha intombi ngiyazazi mfowethu intombi ishonisana emuva oh bengithi John usufuna unemali nawe hayi ngizomenzana onemali ngisho ukuthi sesifuna into enemali noma ufuna yena onemali mawuthola intombi ufuna ukuthola intombi enombono ngunjobo usuwenza nje nayo phela mhlawumbe nawo umbono le ntombi ezokufonela akusibeke intombi ngoba besingafuna le number umuntu ofuna uqashwa ufuna yes umuntu ufuna ukubhuka kanjalo efuna ukubhuka Mamillion ethi 073 yes 690 6440 073 690 6440 hayi unjiniyela uzoyenza umsebenzi wakho uzosibeka lapha escreenini mfowethu angithethe nje ithuba ngibonge ukuthatha isikhathi sakho usuka la mfowethu ubusuka khona ngiyazi ukuthi ukungithatha isikhathi esingakanani ukukuthola ukuthi ufike la kodwa nje ngiyabonga kakhulu mfowethu sathi uNkulunkulu angaqhubeka mfowethu akubusise akuphushele umsebenzi wakho uye phambili ukubonga mina mfowethu Ningizimu Afrika sibonga kakhulu sibonga nje asiphezi nina besilo ukuthi ke namhlanje kuthe wayithamela ingxoxo yethu ebisezingeli phezulu sibonga kakhulu igama ulinde kuhle ngwakakhumalo isibongo zokushayela ingoma emnandi uthe uzoshayela ingoma emnandi ke uMamillion utheni ke uthe noma ke bengakuthanda abantu njani kodwa uxolo utheni noma bengalithanda uxolo kodwa mina
ngizobaxolela right so ke ithokozele imnandi kakhulu